ngiyaphinda ngiyanikezela abantu abaNkulunkulu. Ngibingelele ikhulu zikahulumeni wakithi izivakashele namhlanje. Ngibingelele nomongameli weNkatha Freedom Party. Ngibingelela nje nabo bonke abantu abathi bashiya imisebenzi yabo beza la. Ngithi inkosi zibabusisa. Manje abaNkulunkulu libone ekseni ngeze inkosi yamaqadi inkonzo. Wakuvele wenziwa njalo eqaleni umkhulu inyanga yezulu ethi makuleli sabatha lokuvala umhlala July bese inkonzo yasekuseni linika inkosi yamaqadi iyasemini esiphathwa uyena umkhulu. Amen. Ngiza kubuyisela izinto endoyeni. Ukubeka ingekho amaqadi la ngabe lokuNazaretha abaphela. Ngesikhathi inkosi ezala lenkosi ekhona yamaqadi ithatha isifungo sokuba yiNazaretha. Ngesikhathi samkhulu ilanga wathi umkhulu mayese ibhabhadisa wathi namhlanje ngitholile inkosana yayo kuNazaretha. Nangesikhathi umkhulu ilanga esesithele sekumkhulu inyanga yezulu ekhona ngoba yiyona inkosi yamaqadi yathi baba isho umkhulu awuphuma umhlangano sishayisa ukuphuma umhlangano wakuzophuma umhlangano enhlangakazi wawusuphuma ke ngalo iqadi leli elidala. Amen. Namhlanje ke leli iqadi likhona libimele loNazaretha kwazi ngoba ilesikhathi basihlanganisa ibaningi kanje namhlanje sihamba nalo inkantolo limile lithi unyazi inkosi angiyazi inkosi. Nangesikhathi besifakele amaphepha ngaphansi sebenze zonke izinto sebezomemezela lela gama leli abantu memezele abantu ababethi likhona. Angazi iqadi la ibamba kanjani lento nakubonakala la selimemeza leli lami iqali igama. Nalo lesibili labenyezelo kodwa ke ukumezela kwalo akuthathanga isikhathi ngoba elami lisekhona namhlanje. Into yokuNkulunkulu ayifi. Amen. Kodwa manje mayilo uNkulunkulu obushodayo uyafa. Iphele. Yebo ngamaNazaretha kuba namhlanje umkhulu ngikhumbule. Ngikhumbula ethi lo muzi ufuna ukushintsha weyimini city. Namhlanje ngiyanibona amaNazaretha nikhuthele neyakha ama-flat nakho ama-flat laBizansi. Niyakhuphuka lo muzi usuqala ukuqhakaza.
nakhe indlu yesonto ukuthi sithi ngiyayithanda into yenu ngiyazenzela nakha indlu yamavizitha ngaphakathi eSpace engathi uNkulunkulu wanika amandla inkosi inibusisa manje anginazi masenibani ngaje ukuthi yothi kufika waphi ukuthiwani kodwa ngizolo ngishile ukuthi namanje ngakaphelile baseza abanye iqiniso umhlaba uzophela nize ngayo lento yini mana zathi ayindle lokuhle bayokugcwaliswa yinina bayakukhathalele nipolish nithande ngoba nayithola mahala ithengwa lento ngoba niyabona laba ingubo emhlophe uyangena bazofuna lento le ela ekhaya ngoba la ekhaya zikhona izinto konke khona mawufuna ukugana uyagana mawufuna abantwana uyabathola mawufuna umuzi ungenamuzi sikinika isibusi sizogcina usutholile umuzi ngithanda ukwazisa laba abafika ukuthi namhlanje umhlangano uyavalwa akekho ozophuma ngaphethe lutho wonke umuntu uzophuma nesibusiso no kade fike nokufa ngiyathetha oshebe bakuthatha bakushila ahambe siphilile ubheke baba lapho incwadi uma sihlangene nabantu zasuke sizogezwa sizobhala namagama ethu incwadi yokuphila ufundeke lapho baba Mateyu 19:29 ngiyanimema bafowethu nithunani ngiyababongela ke laba abangayigqokile ngokwemhlophe ngithathe ehlele kubona ngokubona ushembe sesenyameni abaningi abamboni ushembe sesenyameni babona sebeyolizayo yanimema
usungayifuni nalowo oshiye izindlu noma abafowabo nalowo oshiye izindlu noma abafowabo noma udadewabo noma oyise nonina noma unina nabantwana noma amazwe ngenxa yegama lami uyakwamukeliswa ukuphindwe kaningi kanti ifa lokuphila okuphakade kepha abaningi bokuqala bayakuba ngabokuqina nabokugcina ibambe lapho baba abashiye imisebenzi yabo beza la bashiya nabahlobo zabo bashiya konke abanako ngoba bethanda ushembe bashiya namazabo ngenxa yegama lami bayakwemukelisa okuphindiwe kaningi badifa lokuphila okuphakade kuyinhlanhla-ke eManazaretha ubona ushembe esesinyameni abaningi bambona sebengale phesheya kwethuna ngoba ushembe yenye ushembe ungathi into uma ukhuluma ngoshembe ukhuluma nabantu abangamazi ushembe bake babona ukuthi uqinganewani kanti uqoqa iqiniso
Mhlawumbe uyakwazi ukuthi umuntu kade engayitholi ingane bese ebuya nomkhonyana wakhe bezala bezobika ukuthi baba siyacela sesineminyaka sishadile ingane siyitholi bese leka linye igama esikhipha leka sithi inkosi ibusisa basithe inkosi ibusisa konke kuyafezeka. Into efanele niyazi maNazaretha lenkonzo yenu ithandini futhi mina ngiyacasuka manginibona niphikisana nabe inkonzo ngoba phela umuntu uyikhethela yena inkonzo ethandwa inhliziyo yakhe. Inkonzo akuyona into yokuphikisana. Thatha indlela ngithatha yami indlela siyohlangana phezulu ezulwini. Yinye futhi into efanele niyazi maNazaretha ukuthi uSheba le inkonzo yakhe azange ayithekele kumuntu. Kepha ehla noNkulunkulu wayifaka emthanjeni kababa omkhulu umqalo lwabo. Akazange ayithekele komunye umuntu. Akazange ayolifundela iBhayibheli. Kodwa konke kwehla noNkulunkulu wakufaka ikhanda lakhe. Yasemthanjeni njengoba sisekhona namhlanje. Amen. Futhi maNazaretha lohamba khathali ayikho inkonzo eyofana nobuNazaretha. Niyabona ngabona umuntu eniphikisa elwa nobuNazaretha. Ningakhohlwa ukuthi noma omkhulu amadimoni ayimphikisa. Ethi Shembe la uyakhona uthi abantu abaphile thina sithi abafa. Yake yaphela ke leyo nto maNazaretha nina manihlanganyela nabo. Ngiyangizwa ukuthi khona umuntu othi yena silifundela iBhayibheli. Kanti likabani iBhayibheli? Ngoba la nombalo ofuna ukulifunda. iBhayibheli lifana nebhola mowe groundini. Uthi uyodlala ibhola. Mawuphethe iBhayibheli uya endini yokhozela. Akekho lelungelo lokuthi umunye angalifundi iBhayibheli. Ningavumi weMaNazaretha Khambe nivisuele abantu abamayimpambanisi umgaqo benidayisela ukuthi uphaphama. Angiyena uphaphama mina kuSheba. Lento maNazaretha ifale lokuphila. Amen. Engane bangena umuntu. Manje nina ngoba niyabazi uNazaretha nizohluthuka umuntu mayiniphikisa msana uhlanganyela nabo. Lento ifale lokuphila abantwana baNkulunkulu. Uyabona mina nginithume maNazaretha ngikhona ngikho. uShembe uyinto esikuyikhona noma ingekho. Amen. La ngeke khona uShembe khona. Ngommemeza uyasabela. Anopasopa lento ukuthi la khona ukungcwele. NoSathane usuke khona. Ezama ukuhlubula lokungcwele kulabo abangcwele. Ngoba umthetho waSathane akayifuni into lokungcwele. Ngiyancenga ke bantwana baNkulunkulu ningahlanganyeli nabantu abazonihlubula. Ngoba kuyenzeka aqale ngeBhayibheli igcine ngesibhakela.
aze lo muntu afunde nini amaNazaretha yini ufuna nini ufuna unihlubule usuke isula ke umuntu olwana nokuNazaretha yelina khona umfana kwasibi ngathi zasathi ezidluleke babe ngekho no shampoo bokwasha amakhanda amaNazaretha inoleyibulu ithu ibhebhizi manje befunda ke esikoleni nalo mfana bakhula bathe sebekhulile wathi lo mfana eyisalo wakasibi uthi namba labantu abakhonza umuntu uphukuphungu ephele emakhanda ethu masingazi ukuthi noJesu umuntu wayedwa uJesu elekele uyise kubazini kodwa ngoba wayiphiwe leso siphiwo sakhe kodwa yena wayemuntu njengalathi singabantu thina abantu abamnyama ngazi ukuthi salinyazwa yini into mayifonywe umuntu omnyama siyayeya yabona ukushe kwayo umlungu ngoba niphinde kathathu la kodwa nizoza la wana ngibona kuba ngithi ngiyayibona lento yini maNazaretha ukuthi ihlonishwe abantu abaphezulu nangu uhulumeni wethu nje kuphelele la ekhaya uzobona thina anomiyeka kodwa naye sazi mhlawumbe abantu balanda ngey'ndlela ey'ningi sethi lo mfana-ke kulo laba balandela umuntu baney'hluthu ey'bomvu asephatheka kabi-ke lo oyinzalo kuNazaretha wahamba isikhathi isasamkhulu inyanga yezulu naba sebehlangana la ebuhleni nalo ethi yena ukhonza umuntu useyabuza-ke lo wasibili awu wena usula awabukisa ngamakanga esikoleni ukuthi amaNazaretha ayabuya kukhuzana ethi hayi kathi sasumyeka yiningi indlela zokulanda abantu nobani phelele la nibanika ngaka umuntu ngamunye ngamunye ulanda omunye ufika lana egula ukugula okungapheli osekuhlule inyanga bese fika la ekhaya abusela amafutha nje namanzi bese phila omunye ke uthunywa abakubo balele uthulini lomhlaba ukuba zobakhozela yengaye umuntu mayethu uthunywa abakubo abalelo thini lomhlaba uyazokhozela kodwa sephabana nemthetho kaShema asiphathe kahle lento maNazaretha uShembe uyaphilisa uyabona uShembe akabathinta abantu noma emthandazeli umuntu akamthinti la ekhaya simthinta umuntu ngisho amashumayeli babemthandazela abaloku kubamba ngezandla kusho umthandazo nje bese indoda kuphuma idimoni mayini idimoni uphuma ukufa mayini ukufa ngoba basuke becelile bathi Shembe sicela lo muntu aphile uShembe umoya uShembe uyinyanga
thina la siphilisa umuntu ngaphandle kokumthinta. Abaningi bakade befika la basafika namanje. Omunye ukwafika nge-wheelchair ngingamthintanga ngeke umthinte futhi. Uthi umbona ebese iziba le-wheelchair ngathi ayayona lefike yena. Esihambe asafuna ukusondela kuyona. Ngoba la ekhaya kunengilosi yakhona. Ephilisayo. Uyabona la ekhaya masithe inkosi kubusise ukuthatha lokho. Kuyisibusiso. Noma mhlambe ngikhiphe imbeke ngathi akunikisa abashumayeli ungaboze nyeze ungabobona ukuthi ngathi imbeko azikho ukushembe hey kashembe imbeko. Ukhulume naye imbeke ubeke lokho kunikubekayo bese ukhuluma naye imbeke ukuthi ucela lokhu nalona lokho. Ngoba noshembe usuke khona lapho uyomukela lokhu ucelayo. Hey, ngibona lento enikhula ngamandla. Sengiyabona lento esho baba mkhulu ethu abangawufaka ukhonkolo endlini yakhe yokugcina. Ufuna ukumila awumboze umhlaba. Namhlanje umhlaba wonke uphelele lapha. Wonke abantu bazogqoka ubemhlophe. Umhlaba usuyibonile le ndlela ukuthi ayikho enye ile phela eyimpumelelweni nasekuphileni. Ngiyacela ke eManazaretha ukuthi laba abafikayo nibamukele ngezandla ezifudumele. Nibenze bezizwe besekhaya. Athi mayefika umuntu angazi ukuthi kukhona kuhlalwe iceshini. Ungagwevi nesicipho usindungule ukuhlalisa. Ngoba phela ushembe unguwabo bonke abamthandayo. Akuyena wena ukunodwa eManazaretha wabo bonke abantu ngisiphara. Mondlo endlandani. Shembe futhi akakhethi balala muntu. Bonke abantu ushembe bamukela. Umuntu mayesefika ekhaya anomamukela eManazaretha. Nimnike nokudla mayilambile. Ngoba nina nibekelwa kona ukuthi nibaduduza abantu. Abasosizini bakhipha osizini. Nilenze bathokoze. Niyabona ukuthi namhlanje abantu baphangelana bangena la. Mihla namalanga. Bangena lo muzi wala ebusuku. Kusho ukuthi uyakhazimula phezulu kwelanga nenyanga. Bazofuna ukuphila sebeyihambile indlela. Ngoba phela ushembe uba ngokugcina uyahamba uthi ufuna usizo. Uthola lo sizo olufunayo akulona lolu. Usukunenhlala mawuthi uyafika kumuntu olaphayo wathi hayi cha lento ngilapha ehamba kushembe. Umuntu olaphayo uhlale efuna imali vela athi lokhu ubala lokho. Bese kunika noma yini. Kodwa mawukhwelwa kubantu abalaphayo ukhwelwa kubona. Kanti into eyisibusisa umthandazo. Masihlangene sibaningi la sisuke sizocela ushembe ulakhanyise indlela zethu. Asithithele amaphupho amabi. Asithithele nezitha ngoba izitha izihlale zikhona emhlabeni. Yenqale umuntu mayefuna ukubona lento washembe ekhuluma kabi ngayo. Ukuthi suke kwenze njani. Wakhuluma kabi ngalento washembe.
kodwa uShembe uyashesha ukuphendula ubona izinto zakuhambile kahle kanti impendulo kaShembe zikushaya uShembe Manazarete akasukeli muntu kepha izinto ziyanda imihla namalanga ngoba bona bayibona bengcono kunathi bese ngizibuza ukuthi awu manje bayibona bengcono kubela babona ukuthi le nqwaba yabantu engaka ezala ekhaya ididekile noma idukile noma kuthiwa bayaduka abasebaduka babaningi kanje abasabonisani ukuthi asidukile ingakho nje wemana ningahlanganyeli nababi bazonikhipha kule ndlela kaShembe banifake endleleni zabo kodwa ningabi nabo noma bekezelela nje Manazarete sengiphetha ke Manazarete umuntu ekhuluma kabi ngalo Manazarete ingabolwa naye ukukhumbula amagama ekhulunywe baningi baleli bandla bathi nabangagama ngilo siqhamuka kuliphizo ithi kanti lento noyika yona iqhubeke Manazarete uyabona kona isikhathi umuntu angayiboni into athi mayiseyibona into inkungisisukile emahlweni bese imkhanyela umuzi wasebuhleni abaningi lo muzi bawubona emaphusheni belele ebusuku la kusezulwini lethu Manazarete sempetha ke batwana kaNkulunkulu ake ngibongele laba bacela isibusiso laba abashumayela bebesibhekele lo mhlangano omkhulu kangaka bengalali ubusuku nemini besibhekele ukuphepha namaphoyisa kisho uhulumeni ebesibhekele ukuphepha engathi uNkulunkulu abakhulele izikhundleni eziphezulu lezi abayiphethe nalaba abaskrinela ke emahotela ngithi inkosi zibabusisa inkosi busisele kuzwini sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo 84 sicela umfundisi uNtungwane wasePhundana sona nesibele inkosi Moses